Wena wakhipha iy'nkomo zetshitshi lapha koDumakude. Nabo oDumakude abangangizali nokungizala. Kumanje udla amaphilisi okuyivikela ngoba nakhu mina ngikulethela isifo nge-tray. Kanti makoti kumele wazi ukuthi impilo ineyome. Uyazi kusazodlula konke lokho kube sekuhlalele mntanami. Uthole injabulo. Ugcina usukhohlwa na ukuthi wakwahlukumezeka ngalolu hlobo. Niphathene kanjani odada nodadakazi wami? Hawu, nginganikhululeka ke lapho-ke. Ubona nje siyacashulisana nje kancane kancane kancane. Ngiyacela nje ukuthi namhlanje ukhiphe lezo seyikanokusho. Bese nami ngayinela lezi ezayokwenza ukuthi unginikeze ucu. Namhlanje ngifisa ukuthi sike sibambane ngokucicana. Seke indawo zakwamhlophe. Hayi Mphemba, uyangikhipha? Umhlengi phela unenkinga ekamelweni. Uthi uma enomakoti akwenzeki ndiki. Yo, yaqala ke inkathazo madoda. Empeleni mami Ntumi. Ngicela uzohlala nani la ekhaya. Duma ukuthi icabange lento le. Ulindani simdinga sisoba u2 sindawonye ukuze sizokwazi ukuyiphindiselela. Mhlambe futhi mangenzeka bayikhiphela mina umphefumulo wakhe. Right ndoda. Aphelile amaqhinga manje. Inhlanzi ishelwa amanzi. Uzokhuluma noma ngizokusiza ukuthi ukhulume. Ey fuseg man Mpintshi yezo fuseg. Awungibulali ngani uma ufuna ungibulala? Kuyoba nini lokhu ungiphilisa lempilo ongihlukumeza? Uyabona-ke mfana wami. Uzongitshela ukuthi i-recording uyinike bani nobani. Namhlanje la endlini. Hayi lindani nawe mani. Awuboni ukuthi likushonele manje? Awukhulumi. Ey thula nawe thula. Lokhu senza umuntu ongikhathalele la. Ngeke ikuyeke le ndoda yakho uma kuyathola ukuthi kwale ngane uyimithi la. Akuyona eyayo. Uphalaza nje. Ngoba umithi ingane yale ntsha le. Wena cabanga ukuzwana phakathi kwami nawe kuphelile. Yabona namhlanje wenza okugcina ngicishe. Hayi mina bengivele ngazi ukuthi uzongibulala namhlanje. Bye bye Mpintshi. Sifake la ekhanda isibhamu. Thobeka. Thobeka. Thobeka yeka lo muntu uzokulimaza. Ngiqaqe la njengamanje. Cha mfana wami engathi usuyagagamela-ke manje. Eyokuthi uzohlala la angiyiboni yenzeka. Angiqondile ukuba nonya kuwena. Kodwa-ke cha. Ey mama, awumqondi umnikazi waloya muzi. Yabo makabuya la nalezi ngane zakhe. Bazogcwala umuzi lapho kuchaza ukuthi mina angisenayo indawo yokuhlala. Lapho kuzomele ngihalente-ke indawo engizolala kuyo nokudla engizolala ngidlile. Lokho okugcine sekwenza abantu begcine sebengibuka nje ngiyiphara. Uke wazama kodwa ukuthi uhambe uyozama umsebenzi noma iqhinga lakho nje lokuthi uhambe ungqongqozela abantu emzini yabo ukhale khona bezokwazi ukukuzwela abanhliziyo zimhlophe. Hey ma, angiqondile ukubeka kabi. Kodwa mingaki iminyaka uNondu uyihlila engawutholi umsebenzi? Bangaki abantwana abakhona la endaweni abahleli estradini abafundile abawutholi umsebenzi? Into yomsebenzi uma ngibuka mina ibuka nje njengento eya ngomuntu onenhlanhla. Kodwa hhayi ngoba nami ngiqonde ukuyithethelela. Kodwa kulezi zimo esengidlule kuzo mina angiyiboni ngibalwa kubantu abanenhlanhla. Thobeka. Thobeka, letha lento kimi ngoba awukwazi ukuyisebenzisa. Letha ngiqede ngale nja manje. Lindani mina ngeke ngikuvumele wenze lento ofuna ukuyenza. Kwanele ukuthi ngisindise impilo yakho. Phuma la endlini Lindani, ubaleke kini, ubaleke endaweni. Kumanje kumele ngizame usizo lokuthi uDumakude athole usizo. Yabona wena ngiyabona ingqondo yakho ayisebenzi kahle la. Ucabanga ukuthi ubujwala noJesu la owakhashela uJudas maqede kwathuleka nje. Yayiwumpintshi lo. Umpintshi itsheketshe lime endleleni yakho uyalipintshiza ukuthi uye ubelala nalo noma ubezalwa nalo akanamsebenzi. Asambe. Lindani ngithe phuma la endlini. Phuma Lindani phuma phuma. Thobeka. Thobeka uthwele ingane yami la. Ukuthi uyithole kanjani siyithole kanjani akulwenzi lokho kungabi yona eyami. Vele uvumi ngani ukuthi uyangithanda Thobeka. Sibaleke siyokwakha impilo soqala kabusha impilo kwenye indawo. Eh? Ubungeke ubeke impilo yakho engcupheni kanjena unga ungenayo imizwa yami. Vele ke Lindani, vele Lindani nginayo imizwa yakho. Kodwa wena wakwenzaphi into efana nale? Wakwenzaphi ukuthi umuntu engathandana nomuntu owamdlwengula? Wakuqeda konke lokho Lindani mhlazane ungivezela wena ukuthi unonye njengobaba omncane wakho. Lobhonga la phansi. Thobeka mina ngikaze ngiqale ukuba nonya nenhliziyo embi. Yonke into ebengiyenza bengiyenziswa le ndoda lelele phansi njengamanje. Mina bengicabanga ukuthi kumele ngithule mina nifuna ukungiphuca umuzi, ningiphuce ikhaya, ningiphuce nabazali. Eh? Ningishiye ngenalutho. Sobathathu la senza izinto esiyisolayo ngazo. Futhi masiqhubeka silokhu sindawonye njengamanje la sazophinde siyisole futhi kakhulu. Lo muntu lo uzophelelwa amandla afe kufika abakasidodlo la singenelwa amacala. Asambe Thobeka. Cha ke Lindani, uDuma kude ngeke ngimshiye la. Ngisobala kathathu. Uma unganyamalala endlini ngizokumangaza mfana wami njengoba ngimangaza uyihlo omncane la. Ngumuntu wesifazane ukukhumbule lokho. Isibindi enginaso ngeke uze usikholwe mfana wami sokumangaza futhi. Hayi, kulungile ke Thobeka. Ngizokushiya uqhubeka nelesinqumo sakho sokulima. Duma kude sithandwa sami. Into engifisa uyazi ukuthi mina bengingenanxa nawe. Ngiyazi futhi ukuthi me walulama la uzofuna ukuziphindiselela. Into engifuna ukubeka emqondweni yakho iyodwa sithandwa sami. Ukuthi me waqala wabulala. Uyobulala impilo yakho yonke uzufe. Ngoba likho izinyane lembuzi eladliwa izingwenya emcwebeni. Hey, indoda ngiyithole. Hey ngeke. Khona okushaya manje la. Lapha ayakwenza ifoni ngayibambi. Hey. Cha impela ngilingiwe makhelwane. Kahle kahle ugcine ngokwenze njani-ke phela? Kodwa phela ngeke ukuthi wena uzohamba uqoqa zonke iy'ngane lezi ey'ngenamakhaya uyibeke emzini wakho. Ngale kwalokho Mabiyela, kuzobe sengathi ngiyamvuna uNondu kuyo yonke into ayenzayo. Uma ngabe mina ngizomlethela indoda endlini, impela nginayo ingane yomfana. UNkulunkulu washeshe wangiphuca yona indlalifa yami. Kodwa-ke cha-ke le angeke ilunge. Hayi usekhona lapho-ke nje emakhelwane nami ngididekile la ngibamba ngiyayeka. Into engenziwe uLindani la angiyazi. Kuyimanje nje akekho la. Sengimcinge angimboni lo ngimgcine ngimuzwe efika ehamba ecula. Kodwa-ke phela into ayijwayele nje ukuyenza leyo. Nyakaza ntombazane. Libi izwe manje. Ungaze ulinde amathonsi abanzi. Eyi mhlawumbe uqinisile ntombazane ngoba phela noSihlangu ngithi ngiyazama ukumfonela Ocingweni angimtholi. Ngathi khona into eyenzeka lapho la. Awu mfowethu, yazi bengakulindela ukuthi ngakubona la. Hawu kwenze njani mfowethu? Cha mfowethu ngithe angisumele phezulu ngoba ngiyabona ukuthi izinto zonakala sibhekile. Futhi nakhona nje ukuthi ngize ngizwe ngengane le ndaba kuyiphutha elikhulu. Hawu. Ukhuluma ngani mfowethu? Iyiphi yona ngane? Uzwe ngengane? Uzwe ngengane? Uphi Mhlengi? Hayi uMhlengi uthatha umakoti wahamba naye basashawa umoya. Bazophuma. Awukhuluma mfowethu, kwenze njani? Mfowethu, nakhona nje lokuthi uvumele lo mfana ehambe ephephenyeka nomakoti ekubeni sahambisa iy'nkomo lapha ingane yabantu yafika la isiphenduka ifenisha. Ayi mfowethu, engathi izinto ziyaphuma ke manje esandleni. Ukhuluma ngani mfowethu? Umhlengi uzwe ngawe weqa mina wakhuluma nawe. Mhlengi unenkinga. Umhlengi unenkinga ekamereni. Izinto ayihambi kahle. Manje ngakho ngifikile ngathi hayi angifiki ngoba lo mfana lo vela longitshelile lento. Manje ngathi hayi angifike kuze lento sikhulume siyilungise. Vele ufuna ngani ukuthi uyamthanda Thobeka. Sibaleke siyokwakha impilo siyoqala kabutsha impilo kwenye indawo. Hayi mfowethu ngalena nje ngokuthi uVelani wenza iphutha. Weqa mina wayotshela wena. Lelo mhlambe kube yinto yobusuku obodwa nje, into esazodlula le. Phela umakoti usanda kufika la, usanda ngana sikhathi esingakanani efikile. Mfowethu, izinto ke zonakala kanje sibhekile. Lo mfana unenkinga. Akabuye lapha ekupepenyekeni nomakoti. Ahambe aye enyangeni kuze kulunge inkinga yakhe. Uyabona nje mfowethu wazi kahle ukuthi ngeke ngize ngiyenze le nto. Uyabona mfowethu ukuthi ngakubiza ukuthi uzongilekelela emaloboleni. Angishongo ukuthi angichazanga ukuthi lo muzi sekuwakho. Mina lento ngizoyilungisa nomfana ngendlela yami la ekhaya. Mfowethu, uke wacabanga nje ukuthi mhlawumbe labantu abadala bayifuni le nto. Phela khumbula noma kuseqala kuyolotsholwa lapha kuyokhongwa kwaba ney'nxushunxushu nje zakhona. Kodwa-ke mfowethu ngoba usuthe angiphume ey'ntweni zakho ngiqhele, kulungile-ke mfowethu. Hayi qhela ngempela mfowethu. Ngoba naye uVelani lo uzoba kuyeka ukuthi mangabe enenkinga la ekhaya angeqe mina ayotshela wena. Naye qhela ngempela mfowethu. Kodwa-ke mfowethu singenzi amaphutha sibhekile. Kodwa-ke sengihamba mfowethu. Hayi. Awu ma kwakathi awuneme nje kwenze njani? Ngicela usukume ngifuna ukukhuluma nawe wena. Oh ya, kwenze njani ngempela? Ngifuna ungibuke la embonjeni wami. Ungitshele kahle ukuthi wenziwa yini wena uqhambukele endabeni zale ekhaya. Yabona ke nje kumina kuyidumela ibhodana ngathi nokuthi ukhuluma ngani. Yazi ukuthini? Nginesiqiniseko sokuthi umhlengi ukutshela lento ngoba ekuthemba ethi umfowenu ungumfowabo wena wegazi. Wena wenze njani? Usuka la uweqa mina, uweqa uyihlo omdala, uyotshela ubaba wakho ngoba yini? Yabona ke mama eqinisweni ngathi inkinga la ekhaya ziningi kakhulu. Baba omdala ubhizi uhambana nemihlangano yamasonto. Uphinde futhi washaya umthetho ukuthi la ekhaya impepha ishiswe. Lalela ke mama, akuzona zonke iy'nkinga ezothi uma ziba khona bese siphuthuma kodokotela. Umhlengi unenkinga. Ngakho-ke mina ngizobe isiqiniseko sokuthi uyasizakala sithole isixazululo. Ngifuna ungizwe kahle-ke mfana wami. Uyabona wena awakabi namfazi, awunangane, awunamuzi. Angikwazi ukuthi njengoba uthi ufuna wena uzoxazululela umhlengi iy'nkinga zakhe nje ukuthi unemba bani. Ngoba kusasa lokhu uma ngingayinqandi le nto ngizokufica wena usugomoshela unozipho lapha ekamelweni ngoba uthi wena umxazululela iy'nkinga ngoba ngikwazi ukuthi ubekwa yini endabeni zasekamelweni kamfowenu. Ke uphinde uzongizwa. Hey wena mfana. Akusabalekile manje ukuthi ubungafuni ukuthi ngiyazi lento. Kodwa kokusalayo sengiyayazi. Okubuhlungu nje ukuthi sengizwe ingasaveli kuwena ivela ngomfowethu. Lalela lana. Khansela lolo hambo. Umtshele uMagoti uMagoti lo ukuthi uhambo lolu selikhanseliwe. Wena mfana uyakhohlwa ukuthi unoyihlo nonyoko la ekhaya. Njengamanje buya sizolungisa izinto. He? Ngithe buya sizolungisa izinto, lokho akusabalekile. Sala. Yabona mfethu nanoma yini nanoma ubani futhi oyoba endleleni yami ngemaduma wodwa kusukela manje mfethu kofanele ngenza konke konke osemandleni ukuthi ngiyayisusa lo noma ngiyamsusa loyo muntu ngiyacabanga ukuthi iyacaca manje njalo. Yabo, Linda, kwenze njani? Yo, hayi kuyabheda. Kuyabheda khaya, bona ke kulokhu kubheda ngempela. Uzongitshela noma ngifuna ngiphinde ngibuze kwenze njani? Abo uthobeka. Khona le ntombazane le ebijola nompintshi, ijola nompintshi. Imgwazile. Umgwazile? Emgwazelani? Wena usunendaba kangako nompintshi ukuthi usungaze ungene uhefuzelela ngoba nakho igwaziwe. Wandoda anginendaba nompintshi mina. Umuntu enginendaba naye imina ndothobeka. Yabo njengamanje sothi uma umpintshi akafile uyavuka. Mhlawumbe uthobeka uyasuka njengamanje uyoyifaka emaphoyiseni uyoyinikela emaphoyiseni. Mhlawumbe le ndoda ebithunywa ukuthi ayizongithumba iyomhlasela. Yeyi konakele and kubuhlungu kuyo yonke lento kunomphefumulo ongenacala ozayo. Hello? Yebo mntanami unjani? Ngiyaphila. Baba ngikhuluma nobani? Ukhuluma noma Lindani. Inombolo yakho ntombazane ngiyithole kubantu la ngaphandle. Bengifuna usizo ungisize ngokuthi ngulindani manje ulindani angimazi ukuthi uphi. Inkinga futhi nobamncane wakhe ngithi ngiyamfonela angimtholi ocingweni. Ngikhathazekile. Mabiyela, kubalulekile ukuthi ulimele iqiniso uma uma umuntu wesifazane. Kunje nje nje thina siyayizigqaja sithi siyakwazi ukugcina imfihlo ukuze imizi yethu ingabhidliki. Kodwa iqiniso lilonke nje Mabiyela, uyazi nawe imizi inje nje ngaphandle ingoba ithina abantu besifazane esinomthelela walokho. Hayi engathi usuyangidida-ke manje. Mina ngithe kuwe ngicela ungisize ngithole ulindana. Uma ukuthi awufuni ukungisiza ngiyeke. Ngeke ngikuncenge phela angikwazi nawe futhi awungazi. Okwamanje awuncenge lutho kumina futhi awungazi. Into engakutshela yona nje ukuthi kusangenzeka ngibe ingxenye enkulu yempilo yakho. Ulindane kungakhathazeki ngaye uyaphila. Kungenzeka nje abe lapho kungekudala. Nakho kokugcina okumele ukwazi. Usihlangu usesibhedlela. Uthini? Engathi khona nje okwaziyo. Ye wentombazana. Mana ke lendana. Uqonda ungitshela ukuthi wena wadle ngoluthobeka ngoba nakho ufuna ukuyiphindiselela kumpintshi. Kuyimanje nje ukhulela ingane ungazi noma eyakho noma ekampintshi. Engikwaziyo khaya ukuthi maningi kakhulu amathuba ukuthi le ngane yami ngoba akekho ongazazi iy'nsolo zokuthi umpintshi akazali. Iqiniso-ke le nkinga la ukuthi mina bengakaze ngibe nemizwa kaThobeka. Konke ebengikwenza nje mina ngoba bengifuna ukuthi ngithole iy'ndlela zokuyiphindiselela kumpintshi. Eyi kuningi kwafoni yami ilahlekile ayikho eyi eyi. Hey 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 yabona bengithi nami nginenkinga kodwa yabo lokho obhekene nakho njengamanje hayi okwami akuboni lutho. Kodwa kumele ukwazi ukuthi ingane inecala futhi uqeda ngokutshela ukuthi uThobeka uyakuthanda. Pho kungani ningalungisi izinto nenzele ingane? Ya. Hayi ngiyayisola manje. Yabona ingane yami yokuqala ngizoyithola ngokuthi ngidlwengule. Ngidlwengule umuntu ongithandayo, umuntu okwazi ukubeka impilo yakhe engcupheni ukuze avikele yami. Yabona khani uma bekuthiwa-ke inhliziyo yami ibingenayo indawo ethobeka sekuyaphoqa manje ukuthi kube khona engikwenzayo ukuze le nto yami nayo isebenze. Inqobo nje yena uma ezokwazi ukungixolela anginike ithuba. Yabona ngokubheka kwami mnewethu, uThobeka usenkingeni futhi kuyakudinga njengamanje. Ukuthi uthe ehamba ngalesa sikhathi, lokho akusho ukuthi uyakuzonda. Futhi-ke kuyoba nzima kakhulu uma besegcwele amathafa, ebaleka ebalekela ukusindisa impilo yakhe ngoba awazi ukuthi uyothi uyibani asabelile. Yabona mfethu noThobeka bayathanda ukuyifaka ey'nkingeni isidingo singekho. Lo muntu benomfowabo bemthanda emenzela yonke into. Wakhetha ukucabana nomndeni owashiya ojola nolova, sigebengu qobo lwaso. Ubecabanga uzobuya ayithathe ephike ibusi emva kwalokho. Kumanje unegazi ezandleni zakhe. Lelo gazi lingaphindi kwisidumbu. Unengane ayimithi ayithole ngokudlwengulwa. Kuyoba nzima kakhulu-ke futhi uma engathumbi nje uyaphila. Ngoba lokho kobe kusho ukuthi kufuneka abaleke la endaweni. Noma bekuthiwa useyathanda ukubuyela kubo, ngeke sakwazi. Hhayi, ikhaya ngeke ungithole amanzi. Hello. Uyena. Hayibo ithi uyadlala. Mkhulu Jehova. Hawu uyizwile imithandazo yami. Hawu ngiyabonga. Yeyeni webantu uNkulunkulu azanibusise kukhona konke enikwenzile. Niqhubeke njalo njena. Hayi ngisendleleni impela ngiyabonga. Hawu amen weJesu. Ha. Lalela, uma ungafuni ukukholwa lento engikutshela yona angihlangani-ke mina nalokho. Cela ungiqaqe muntu wabantu please. Thobeka, ngoba ngize la angizile uzokulisa and futhi angizile uzokubophisa. Umpintshi kumanje ulapha esibhedlela uphila ngopayipi and amaphoyisa manje aqalile anuka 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 umkhondo but wakhomba kuwena. Angeni ingakho ngithi ngisize ngizwe ngizokwazi ukusindisa impilo yami. Ngiqaqe lana ukuze ngibaleke. Umuntu wabantu umpintshi ubengekho msulwa kuyo yonke lento. Engikwenzile mina ngikwenze ngoba nakho ngivikela impilo yami kanye impilo yami isengcupheni lana muntu wabantu ngicela ungisize. Asikho isidingo sokuthi ubaleke. Mina ngizokusiza ngendlela eziningi. Okokuqala nje kufanele senze sure ukuthi uMpintshi akabuyi esibhedlela. Kanti usisangena yini wena? Bengingasho ukuthi umngani wakho uMpintshi. Kanti yini kungekho vele ukuthembana kunina abantu besilisa? Niyanela nje kodwa. Mase umbulele-ke bese kwenzakalani? Bese wena ufuna ukuthandana nami angithi? Ayi cha bantu besilisa nikhona bo emhlabeni. Usungaze ukukhipha umphefumulo ngenxa yokuthi ufuna ukuthandana nomuntu wesifazane. Wenye indoda bebaningi kangaka emhlabeni. Ngixoxele indaba ongayibuzanga. Yabo la into engiyiphethe la. Ngiphethe ifoni yalo mfana. Enalobufakazi lobu ekade ngikhala ekade ngikhala ngabo. Mina ngizobasusa bobabili abafana abayinkinga endlini yabo. ULindani uyaboshwa, uMpentshi uyafa, mina nawe siba happy. Yazi ukuthini? Angifuni lutho ngoLindani. Yini ningafuni ukuqonda nonke lokho? Angimdingi futhi eboshiwe. Enye into-ke angeke ngikwazi ukuba happy nawe. Cela ungicace uma ungayazi into ozoyenza ngami lana. Lalela, le nto le soyenza soyenza kahle. Uma ufuna usenze kahle, soyenza ngenkani. Kuwena-ke ukuthi uthini. Khathele bre manje wena, into encane nawe mina. Ngiyacela muntu wabantu. Cela ungizwele. Uma ngabe uNkulunkulu kuwumkhokha thizeni lona noma kuyisijeziso thizeni. Sengiyacela phela ungithethelele mani. Ngaphuma ekhaya. Ngoba ngilalo mfowethu engizalwa naye ngoba nakhu ngincenga uphahla. Ngincenge nokuvikela isithunzi somuzi kababa. Ngiyakucela ngaze ngayinikela endodeni eyangithembisa ukungishada, ingakhela umuzi. Kanti ngithembisa ngemizi yabantu. Le mizi yabantu engenze ngaze ngayifaka obishini lolo engikulona manje. Ngikucela mdali wezulu nomhlaba. Ngicela lento ingayiphindi. Nkosi yami ngize ngadlengula nawe futhi bengimthandela buqamama. Makuba umkhokha lona Jehova. Hayibo. Hayi cha ngeke. Le ngane phela iyangijwayela nje ngijwayela ngempela. Izongitshela ukuthi usihlanga akekho. Usesibhedlela. Kwalindani nje bangamazi nanokuthi uphi nje. Izothi iphutha lami njengomfazi. Hayibo ngeke. Mhm. Ngeke. Ngena ngena. Bongiwe. Celiwe. Kodwa wangifunani? Ngakwenzani ngempela? Phuma moya omubi. Hamba! Kanti ke angiboni moya omubi. Futhi awuphuphi. Bongiwe. Wangibulala ngiphila mina. Wangithathela indoda, wazongithathela ingane yami. Maqede wayifunza amanga yonke le minyaka. Ngizwile ngithi usuyiganisile nokuyiganisa. Hayi. Wena ngiyindawo, yabo njengoba ngila angiyindawo. Yabo njengoba usuka kanjalo, ngizokuthela ngamanzi nje uze uvuke. Ulungise wonke lamanyala osuwenzile.